Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's okay Lungi aka Luzifo, and I'm back with another story. To my channel and go subscribe, like, share, click the notification bell so there's no notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. Story says I'm placing my land on fan. Lufana lo uthi yo lungi ngalala nespoki and impilo yami ayikaziphindi fan. Hayibe ngibuza ukuthi mina ayibo kanjani athi mfana mina ngiyaphuza ke strong uthi so mangiphuza hlezi ngicabanga indaba yokuqaqa uthi ngaphuza namajida but hlezi ngicanga kumele ngibe nehlisi namabhiya awu2 ukuthi ngiqaqe kusasa uthi sekulate kade ngihleli namajida mhlawumbe 12 kunale club le engavali nje kalula yabo ngala ngihlala ngakhona but kunjani uthi hayi nangempela ngihambe ke ngidlule kule ndawo le akuyona iclub tavern sorry uthi ngidlule kule tavern ngithi ngiyolanda 2 uthi ngithi ngisendleleni vele ngibona isipawupete uthi yo ngithi waze wamuhle uthi umuntu onobuhle obu out of this world uthi muhle ngale ndlela ukuthi ngisho nami ngangibona lo sesakayona itype yami but ngenxa ukuthi muhle angikhona ukuyibamba ngiyahluleka ukuyibamba yabo uthi hayi nangempela ngimbone lo geli uthi mangimbona lo geli ngividane approach uthi lapho ngihamba isikorokoro nje imoto endala nje yabo uthi ngim-approach ngikhulume naye uthi ayisixoxa nalo sisi uthi besixoxa nalo sisi vele ethambe yabo uthi ngimbuze ngithi mina ngigibela uthi hayi ngizogibela mase ngibuya because ngamtshela ukuthi ngiyothenga bese ngiyabuya ethi hayi ngizogibela mase ngibuya because mangimbuza washo indawo ngidlula kuyona leyo ndawo mangikhaya yabo mangimbuza uzohlala lapha yabo uthi hayi mase sengizogibela mase ngibuya hamba uthenga bendene zokungisathi ngimbuza sona ngaphatheli lutho athi hayi ngangiphatheli 60 savana uthi okay ugaya una ngempela ngiya esitolo sengiyandiza uthi mangifika esitolo ngifike nangempela ngithenge omabhiya ama2 ngithenge 60 savana uthana ngempela ngihamba uthi mangifika ibogelo usangilindile but usengilinde yabo ukuthi hayi la kade khona sethe okhancane uthi okay ngifike ngithathe ngigibeza gibela ugelo uthi siyazwana siyaconnecta sixoxa nentombazane uthi mesixoxa nentombazane ivedanile ntozi ivedani isuka ithe yena asilentozeni uthi sixoxa size sifike endaweni nje eminyama yabo uthi masifika kuleyo ndawo leyo uthi iyangicontrola la ukuthi ngingawushayi kakhulu bright abantu bazoyibona angazi kunabantu lana ayifuni beyibone yabo uthi hayi futhi nakhona ngempela nami ngadimisa ama light yabo uthi hayi ngihambe uthi hayi nangempela ngimangihamba mase ngiyalentuza ukuthi sifike kwispot thizeni uthi sifike sime lapho uthi masifika lapho we kissed sinentombazane salala wezini having sex uthi sisaqasa usavele ngaphuza lo bhiya nalogelo waphuza lesavana uthi saphuza uthi vakalokho salala we had sex saqabzana and then sazumeka sobabili lezo uthi hayi mesizumeka ngala ukushuthi story senzeka okunye nayo siyaxoxela uthi hayi shuthi ngala ekhaya sengilahleke for 3 days abangitholi indawo nemoto ayitholakala indawo yabo kuze kufakwe ko missing person uthi nje ekhaya kushubile ekhaya ngasekhaya mina la ngifile lokhu ngalala the night engahlangana ngalo ntokazi ku night number 3 angitholakele uthi hayi ekhaya sekufakwa ama-poster yabo batshena abantu vele kuyindawo eseduzane ukuthi hayibo uSibanibani ulahlekile ayithiwa abanye abafana beze ekhaya bethi hawu yasahlangana nayo uSibanibani eza la ekhaya kwalo ngaleli langa leli wayekade hamba ngalo eze ngathi uza ngapha because vele la ngagelo uya ngapha moya ngakhona eze ngathi uza ngapha but into yayi-odd imoto yakhe ayayimnyama wayengawakhanisile ama-lights and masimshayela ihuthi akaze eziphendule uthi bathi abafanayo kodwa sabe saqala mhlawumbe imoto yakhe inenkinga or something yabo ayithiwa qekwe ngakhona ngapha kuthiwa khanje kubhekwe ayigcine kufika umyalezo ukuthi hayibo utholakele but utholakele emathuneni ngithola mali emathuneni ulele yabo yedwa kuthiwa imoto yatholakala ngakanje emathuna khona sendaweni eseweni yabo Twayibo umekutholakala nezigebengu sezike sayigqekezela ezinye izinto ayisekho emotweni yabona kuyabonakala amabhodlela omasafana mabemvusa ufana ingqondo ayikho ikhulumela izinto ezingekho yabo azathathweke ayiswe esibedlela yabo kuthuse kwakhona nje ukuthi utholakala emathuneni athathweke ayiswe esibedlela so mangabe ukuthi uyafika ke esibedlela afike ke ayibemzame kodokotela azingqondo ebuyike ayithiwe ingqondo mibuya akhumbule nje yonke into eyenzeka yabo
Ethiwa mekhumbula-ke into eyenzeka asho ukuthi wahlangana nentombazane kanjani not far from ithaveni awayeya kuyona. Kuthiwa amakhamera asethaveni ayabona, so akuhanjwe kuyobukwa emakhamereni yabo ukuthi ubani leyo ntombazane. Hhayi asho mfana athi ngizokukhumbula igama nesibongo because inegama elijwayelekile nesibongo esijwayelekile nje ngizokukhumbula ukuthi kusayile ukuthi ngikhumbule. Hhayi kuthiwa makuyiwa ngampela emakhamereni asekuthaveni ayaveza la ahlangana khona nentombazane, but akuveli lutho, uyavele ma kubonakala ukuthi yabo moshela umuntu imoto uyihambisa kancane, yabo kuyabonakala yonke leyo nto, but akubonakali umuntu on the spot ongaphandle akhuluma naye. Kubonakala futhi masebuya imoto, but kubonakala icabha livuleka la kumele ngabe ngena khona ntombi, but angeni umuntu. Hayi ishubeke indaba manje. Hayi nomfana sabe ukuthi ayibo ngenzeka inespoke athi nje ufana ngeke kube ispoke lo ageli ngakhuluma naye wayihamba ezecashele ngisho abantu bangakube ethi akafuni bembone abantu yabo. Hayi kuthiwa ingeke. Hayi uthi-ke umfana akhumbule igama nesibongo. Hayi kuthiwa mesekhumbulile vele wayeseshilo ukele ukuthi wakuphi indawo. Hayi kuyiwe ngakuleyo ndawo-ke manje sekuyobhekwa-ke ukuthi kahle kahle ubani nentombazane ngoba ishilo igama yasisho isibongo yayisho indawo. Kuthiwa hhayi besho-ke bekuthiwa abantu-ke besho ukuthi hayibo wena, hhayi nakhi akubo kuthiwa bemyalele-ke eyalelwe kubo, hamba nefemeli yakhe naye eyalelwe-ke kubo. Kuthiwa mefike cause phela sebenewari khona izinto ey'lahlekile la emotweni ey'ngasatholakali yabo ey'balulekile ngoba banokuthi intombazane iyona mhlawumbe emqolile yabo. Hayi kuthiwa mebefika-ke nje angene, kuthiwa mengena nje e-dining room avele ekhangwe isithombe sayo intombazane esikhulu. Kuthiwa athi nje nangu lo muntu. Kuthiwa athi nangu lo muntu, kuthiwa kubo-ke bevedane thuma khona avedane akhale-ke asho ukuthi yazi lo mntana lona unenkinga walentuzwa wayadlwengulwa abafana ebuye ethaveni, wadlwengulwa abafana bambulala bamphosa ngazi kuphi. So nje wagcina etholakele but watholakala eseshonile wangcwatshwa. So asazi ukuthi ngampela kusho ukuthini endawo yena umuntu wokuqala owenza lento kusho ukuthi mhlawumbe khona inkinga ekhona. Hayi kuthiwa ngempela-ke laba kubo kwamfana-ke umfana eqale-ke manje ngathi uyadunyelwa emva kwalento leyo. Kubo barealize ukuthi hayi phela umuntu wabona umuntu ongamele ngabe wambona yabo. Bemthatha kantombazane bengenzi lutho nje ngale information umfana ayebalethele bona bexolise nje kuphela ukuthi ayikho into esingakusiza ngayo, shuthi nje wapokelwa intombazane. Hayi kuthiwa umfana-ke kubo-ke kuwabantu abakholelwayo ey'ntweni zesiZulu, kuthiwa beyemise enyangeni, kuthiwa nje isho ukuthi wena nje udinga ukugezwa kuthiwa nangempela agezwe-ke enziweni bese beyamtshela ukuthi ehene le ntombazane kahle kahle ithumela umyalezo ngaye, kumele yena ahambe ayosho kubo kwantombazane ukuthi kumele beyenzeleni intombazane ukuze izoyeka cause intombazane ine-anger and ifuna ukulala nawo wonke umuntu wesilisa ukuze imoshe nje umuntu wesilisa ilale naye until kubo beze benze lento le ekumele ngabe bayenzela yona. Angazi ukuthi kwakuyini. Kuthiwa uthi umfana nangempela kabuyele afika asho kubo ukuthi uthola into kanjani nje. Hayi kuthiwa kubona ngempela-ke bethembise ukuthi bazomenzela-ke. Akazi kufana noma bamenzela intombazane noma base kodwa nje kuthiwa nje umfana nje empilweni yami akaziphinde ifane, sex life yami akaziphinde ifane, impilo yami nginamabhadi lawa ngale ndlela ukuthi angisebenzi kuyimanje, ngifikelwe nje into ethi nje ngingagezi, uthi indlela engangiyithanda ngayo ngifikelwe nje kodwa into ethi nje ungagezi, ngingcole nje isonto lonke, abanye abantu bangithethisa okwephara, indlela nje esengiyiyo. Uthi nje kwavele kwashintsha yonke into, impilo yami yashintsha lapho ngiyaluzonda kwasuke ngahlangana nalo ngaleyo ntombazane. As much as it was the best day, uthi kwakumnandi that night, but nje kuyimanje impilo yami i-upside down. Ngizonda ngisho leyo nto eyathi angihambe ngiyolanda nje u-2 ethaveni. Siphela lapho isitori sesangamhlanje. I hope enjoy it guys. If you have a story you can share nayo inamba yami. Thank you so much for watching.